Ake simile kule bakhona emakhaya Swaziland, Zimbabwe, UK, Botswana, South Africa wonke. Nibe umthandazi Dlamini usepetitive mphona ngokuhlala insizwa le esebenza kakhulu ngamanzi, insizwa lena ekhula kakhulu esithunyweni. Babule bakhona emakhaya kuncane nje ngikuphethe ukubonga ukuthi niyalandela kula mavideo ami. Nawo bonke abantu nje bafuna bakhulisa ngicela babhale ama-SMS ngaphansi basende inkinga zabo bese bayabonga nkosami. Ngiyacela ukuthi nibonga kula bakhona emakhaya sokwazi nami nje umthandazi Dlamini ibe nomdlandla. Isithunywa mbukele khona ekhaya ngisefase sibheka kakhulu nje njengamanje kula mithi abancane esinawo. Isithunywa uyazala naso uma ubelethwa, kepha sicela ukuhlupha sinabo 30 years 25 years. Uma sifika sithunywa kwembukelo khona ekhaya ngeke ngisho ukuthi sifike kanjani, but ngizosho izindlela eseyisibonakala ngazo ngoba omunye ngasho ukuthi mina ngavele ngaba nje but ngizokubekela mhlawumbe okwenzeka empilweni yakho. Uyayiphupha into yenzeke ibe ngenzeke isithunywa leso. Uphupha ukukhuthazela abantu, uphuphe ukukhulekela abantu nje ubathandazela. Mawukuthi nje kuzobenza something la ekhaya kuthi lala bese kufika umbiko ukuthi bantu oshonile, or fike ukuthi nje lala kanti kukhona umuntu ozakho bese uyangena la ekhaya. Indlela esirepota ngayo isithunywa kuthi make esiziveza ngayo kuwe mbukelo khona ekhaya. Isikhathi gcine sekupha namabhayi ngoba isithunywa nedlozi kahle kahle kuyahambisana futhi kuyabambisana mbukelo khona ekhaya. Bese kukhona kuthiwa umuntu uyaprofeta. Ukuba ngumprofeti kuyafana lento, awukho umehluko. Once waqala ubona inkinga zabantu, unedlozi, unabantu abadala. Usungasho ukuthi unoNkulunkulu but unabantu abadala. Once nje waqala washo inkinga zabantu, unabantu abadala ngoba le nkinga zabantu oyibonayo awuyitshela uNkulunkulu. uNkulunkulu mbukelo khona ekhaya akabona. uNkulunkulu ungumoya. Ungabonisa indlela oboniswa ngayo but ekhathi esiningi umuntu mayephuphile uphupha abakuwe bangasekho emhlabeni. Bamtshela ukuthi kuzoba kanje, lo muntu lo unje. So nje ufuna ukubeka isithombeni kubantu ukuthi ziningi indlela zokubonakala uma umuntu anesithunywa, futhi ungakuforce lokho ngoba ekugcina kuzokuxaka ukufuna into ongenayo uyenze ukuthi ube nayo yophetha kabi mbukelo khona ekhaya. So ke njengomthandazi bonke abafundisi bathandaza izangoma izinyanga banesithunywa futhi banabantu abadala banedlozi. Lokho sakubalekile, lokho sakufihli lokho. Ngathiwa ubona bayibafundisa fanele ukuthi nabo thayo ngizowashisa impepho. Bakhetha namakhandlela bathi awunankinga umuthi sakhe kaswasho amadlozi akhona, vele amadlozi akhona siwashiya akhona mbukelo khona sawathola akhona. Kodwa nje mbukelo khona ekhaya uyidlozi. Mase wasekho emhlabeni nje uyoba idlozi kubantwana bakho esendini osekhaya kini mbukelo khona ekhaya. Ngithi mina masaqhubeka sisagceka amasiko nemvelaphi yethu siyohlupheka sisongena emgodini. Liningi lethu liphumele ngapha nangapha, li-rich, linemali, inkomo, imbuzi, mangithi imfuyo, zimoto, babhizinisi, makhosikazi, amasonto abagcwala bahamba la esintwini. Umuntu ebusuku uhamba la azikhothi mangihambe la ngathifale ngikuthola nangibuye phambi kwabantu ngithi ngikholiwe ngisindisiwe egama kaJesu. Mina mbukelo khona ekhaya ngiyamthemba uNkulunkulu, ngiyakholwa uNkulunkulu, kodwa makumele ngenze into zesintu efaka umuthi phakathi neyiwasho namakhandlela nempepho ngizokwenza lokho ngoba ngifuna impilo yami ibe right, into engabe emhlabeni ishiya abantwana nomndeni wami uphumele ukahle. Ngoba uma ngidebesela mina ubani obalungisela mangiloku mina ngingaqaqi ukuthi kwenzakala inempilo yami ebekwenziwa bomkhulu bokhokho omkhulu basekhaya kithi. Funa ngikwenze ukuze abantu bazobuza kahle kahle bomkhulu bethu njengoba sekhaya emhlabeni baphila kanje noba bathi sizophila kanje. Mbukelo khona ekhaya masingalahla amasiko yiwona afika sikhanyisele asinikeze impumelelo. Ngithandaza mina petitive Mpumalanga siyangena eswashweni, siyangena emanzini, mhlawumbe labantu isithunywa phinde sihlole ngibakhulekise ngikhona ebandleni lami njalo ngesonto sola ngo11 kuya ku3 o'clock mbukelo khona ekhaya. Sikhonza ngabe ngiphi indlela fast khonza mbukelo khona ekhaya. Asigceki lutho ngoba umuntu nomuntu unesiphiwo sakhe. Inkosi ibusise mbukelo khona ekhaya. Ngiyandithanda kakhulu. Sichwele ngilandela channel ami uNkulunkulu yoba nani odene washo zikhona. God bless you.